Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela-ke nazo ezihamba phambili. Isihluku Owesilisa enquma udadewabo. Abasayunisa bakhala ngokubanjezelwa. Kanti Usinde EHLASELWA.1KZNTVNEWS Emsinga. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma, nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Sinzi imisimo emndenini wakantini esigodini-ke sasebaphumule eMzumbe ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya ngemva kokuthi Owesilisa omdala wakulo mndeni enquma uqoqoqo udadewabo ngoba emsola ngokuthi uyathakatha ehlangene nomakhelwane. Ukhulumela umndeni usanelentini uthi kusenzima ukwamukela ukuthi umfowabo wenza isenzo esifana nalesi phambi komntwana oneminyaka emibili obegonwe umufi ngesikhathi ebulawa. Umndeni wakantini esigodini sasebaphumile eMzumbe uthi kusenzima ukwamukela ukuthi umfowabo unquma udadewabo uqhoqhoqho phambi komntwana wakhe oneminyaka emibili abemphethe ngesikhathi ebulawa. Ngemuva kokuthi umfowabo amsole ngokuthi uyamthakatha ehlangene nomakhelwane. Ukhulumela lo mndeni usanelentini ulandisa ngokwenzekile. Indaba iqala ngokuthi ambuke kabi ukuthe uhlengwe emebuza ukuthi yini umbukelani kabi wase eyamshaya emshayela ukuthi ufike sekulate futhi uyamthakatha uyahamba komakhelwane ayolanda umuthi uthi emevula nje uthi etoilet ingasikhathi lo engene endlini wamcuthela emva kwesicapha memcuthela emva kwesicapha kanti usephethe lo mbese lokuwona amnqume ngawo ingasikhathi kade ehleli phezulu kwakhe emnquma ngoba umnqumile uqhoqhoqo straight okubuhlungu ngoba umphefumulo uphuma nje beyigodle ngesandla kanje kusho ukuthi bezama ukuyivikela. Ikhala ingane ithi mama kwazi kwabuya thula ngoba bafike batomula ingane ekhwaphene ibambile igcwele igazi. Iqhuba uthi babuzwile ubuhlungu ngoba ubengazitshela ukuthi njengoba belamana kukhona isilwane kubona. Besingazitshela ukuthi njengoba sizalana silamana kanje khona isilwane kuthini ngoba lento ayenzile ubulwane. So ungiqemile ingozi kahle nami ungibulele njengoba ebulele uhlengini. Uphinde waveza ukuthi umsolwa bafisa agqunywe ejele angaphinda aphume. Kube lento uyenze ngikhona noma ngifike sakhona bezothi uhlengi uhambe emakhazeni bezohamba kanye naye ngoba bengizomzwisa lobuhlungu abuzwisa ingane kaMaye ibula inqumiso kwesilwane ngoba ukhombisile ukuthi naye uyisilwane. Kodwa ngoba useke engalweni yomthetho ngingacela ukuthi ingalo yomthetho yenze sure ukuthi akaphumeli ngaphandle ngoba akuyena umuntu ongaphila nomphakathi akuyena umuntu ongahlala nomndeni. Ukhansela wakuWard 13 ukhuza lesihlave sibonakala sidlondlobala endaweni yaseMzumbe. Sidumele sifisa ukudlulisa ukubabaza endaweni yethu ukuthi zehle ifana lezi kakhulukazi kulesikhathi silwa khona ne-gender based violence. Mhlambe la ngaphansi komzumbe ngoba zikhona ezinye igameko ezifuze lezi ezike zenzeka eMthwalume ngaphansi kwalo masipala wethu waseMzumbe. Sifisa ukukhuza lokhu lo mkhuba uphele. La sibone khona umuntu khona ebulala udadewabo ngalolu hlobo. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamaphoyisa ngalolu daba iphunzile. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uZamando Sicele ngiseMzumbe. Ingxenye abafundi besikhungo semfundo ephakeme iUnisa esiyingini sasesimiso Nkwanyana eThekwini kwaZulu Natal bavuka umbhejazane babhekisha ngaphandle kwamasango alesikhungo ngenhloso yokumisa ukusebenza kwaso. Usinethemba Nzimande wenza unyaka wokugcina ezifundweni zobuthishela uthi ngokomthetho kufanele ngabe kade aqeda ukufunda kepha izinkinga akabhekana nazo unyaka nonyaka ziyambambezela. Uthi-ke osekubasukumise phansi ukuvalwa kokufunda kwabo bengasazi isizathu. Kuphoqe ukuba kubizwa amaphoyisa ngenhloso yokudambisa isimo esikhungweni semfundo ephakeme iUnisa esiyingini sasesimiso Nkwanyana eThekwini njengoba abafundi bebevuka umbhejazane bebhikisha ngaphandle kwamasango. Laba bafundi bebefuna-ke ukungena ngaphakathi baphazamise ukuqhubeka kokusebenza njengoba bebhekene ney'nkinga ey'thinta-ke imfundo yabo. Kumele ngabe kade ngaqeda kahle bekumele ngabe ngenze 4 years kodwa manje ngama-issues each and every year eUnisa sihlezi sinama-issues. Right now ngi-student saya NSFAS. U-NSFAS ungifundile i-status sami sithi provincial funded. I am only left with few modules. Ngiwarejistile lawo ma-modules and then I was waiting ukuthi abe finalize since i-status sami ngisibuka se-NSFAS siyavuma ukuthi bangifinalizele ima-modules sami. Then uma ngithi ngiyafona eUnisa bangitshela ukuthi provincial funded akusho ukuthi you are funded.
Uma wena ubheka igama provision funded alisho ukuthi you are funded. And then when I call NSFAS bangitshela ukuthi iUNISA must submit my registration data. All of the sudden my registration was cancelled. Angisakhona ukufunda iregistration yami canceliwe kodwa manje uNSFAS ungikhokhelile. Mina ngize ngayikhokhela iregistration fee kumanje ngiseyikweletini. Ngingene kumashonisa ngoba nginaloko ukuthi sengenza unyaka wokugcina ngeke ngivele ngibe negap year. Ngizoshaya abantu ngoba ngiseyikweletini. Ngiseyikweletini engazazi ukuthi ngizoyikhokha ngani. Uma ngabe uUNISA ukhansela abantu kanje kulonyaka and udila nathi amafanele students. Ubani ozograde eUNISA kulonyaka. Siyacela mangenzeka uNSFAS uxhumane noUNISA baqede lezi inkinga esinazo basikhokhele samafanele students siphume emakhaya ahlwempu mina nje ngaze ekhaba ngathathana bahlanganise nani ngiyafisa ukuqhubeka ngifunde ngizokhokhela ubani le mali ebalance. Okunye ukukhathaza abafundi ukuvalwa kokuhanjiswa kwama-assignments bebe bengakasitholi isikhathi sokwenza kwazise izinsiza zokufunda kayikafiki kubo nokuqeda kokumkhakha wokufundela ubuthishela ikakhulukazi kulabeke abenza unyaka wokugcina njengoba bebonake bezophelelwa isikhathi bengakaqedi kanye-ke nokunye. Abafundi bathi-ke bazoqhubeka nokuzivala lesi sikhungo kuze kube bekathola-ke iy'mpendulo ey'gculisayo. Sifuna ama-assignment ama-due date ayi-10 oqala lokho. Ama-registration akhanseliwe sifuna i-university iwabuyise. Sifunda online we need the data. Last year we demanded the data. Liyangena i-data but angenanga kubo bonke abafundi. iUNISA i-online institution learning. So sifunda online we need the data. During the previous years besifunda i-data singenalo singatholi inhlobo i-data. So kulonyaka bakwazileke esiphinde sibancomela ukuthi bakwazile ukunika abafundi i-data but bonke abafundi abatholi i-data ngesikhathi and lingena late. So sithi kula bafundi bangatholanga i-data mabanikwe i-data. Ama-assignment ama-due date kumele extend. Okunye khona le campus sinayo la incane kakhulu iBramfish lo Durban campus kwakhona icampus sasinayo ku iBramfish so we are saying we need the campus ezo replace iBramfish because iBramfish ingasasebenzi. Okunye ke sikufuna kakhulu study material sizobanika nje 3 days only 3 ba respond if most aba respond sizoqhubeka senze kwesikwenzayo kulo 3 days sobe siqhubeka sivalile sizophatha amaketango nje kusasa ngoba ubebezo nje abafundi siphatha amaketango kusasa sivala kwasana ayekho umuntu ozokwazi ukungena phakathi ezosebenza. Njengamanje izikhungo zemfundo zilungiselela ukubhala izivivinyo kanti abohlaka olimele abafundi kanye nabesikhungo bathi-ke banalo ulwazi ngey'nkinga ey'bhekene nabafundi. We obviously know that NSFAS is a very big problem, but we also need to understand what the other demands are that the students are raising. So as soon as the regional director accepts the memorandum of demand, he will be addressing it immediately with the university. As an SRC, we can give assurance that we will push that the management, no later than this week, they open the tab for those students, especially those that were finalized late their registration. And the last one is the issue of the study material. KZN dispatch was closed on Durban campus without even consulting the SRC, and students are frustrated because the courier companies that are awarded tender, they do not care about student. They're supposed to deliver the study material at student home. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhlalo we-IFP endaweni yasemsinga uMduduzi Tshapa uthi kusenzima nokuthi-ke baxhumane bebodwa njengamakhansela ngoba basabela impilo yabo nokuthi-ke bazothinteka kwizinsolo zokudutshulwa kwamakhansela abo kule ndawo. uTshapa usho kanje kulandela isigameko sokudutshulwa kowayeyimeya uMletheni Ndlovu esenzeke ngempela sonto. uNdlovu-ke ugcine esinde ngokubaleka kule sigameko sokuhlaselwa. Lena iyona ndawo yesigameko la khona kwashiselwa khona imoto kaloyo owayeyimeya yasemsinga umnumzane uMletheni Ndlovu. Kule ndawo kusabonakala nomakhalekhukhwini abashile kanti owe-IFP khona Emsinga uthi siyabathusa lesi sigameko esenzeke kuNdlovu. Sidumele mhlonishwa wami ngoba nalokho okwenzeke ekuqaleni kwasidumaza. Nalokho nakusadumela ngoba manje asazi lento iqhamuka ngaphi isuka ngaphi. Besile Drakensberg sisonke. Akekho kade mhlawumbe bebabili emathatha amakhansela bengekho eDrakensberg. Onke nje asemsinga siye ku strategic plan. I-socializing abesiyenza lapha socialize kahle na wonke umuntu ayikho umuntu akhuluma nomuntu mhlawumbe ukutshengisa ukuthelelana bengekho into enjengaleyo. Sesiqakeka nasesifika la ekhaya ngolesihlanu lapho ntambama ebusuku sesizwe inkinga ke sekuthiwa khona ovelele inkinga umhlonishwa uNdlovu. Lo sihlalo uthi ubakhathaza kakhulu ukuthi kwabona beyibodwa akuselelwa nokuthi bathintana ngomakhalekhukhwini
ngenxa lezigameko ezilokhuzana zokudubulana. Sisenkingeni ongakazi uzibone umuntu oyikhansela Emsinga useyikhansela ngoba wathunywa iqembu. Ukuba akathunyiwe iqembu ngamhlanje usacabanga ezinye indlela. Ibhlungu ngabe indawo etininingi amakhansela anisakhona ukuthintana nokufonelana kahle. Ngoba ngizothi ngiyafona kanti uvelela inkinga lokuthiwa wagcina efonela wena kanti bufonela ngobuhle sesinalo inkinga ukuthi sinzima kukhona akithi nje sifika nasizele emhlanganweni weconstituency khona la nasikhona azasithintana nje noZuma wa-Ward 8 sihlangana khona la emhlanganweni ibhlungu ngana lonto besizothathana sisuka ndawonyana sakhona ukuthathana so ukuthi sobonana phambili nawe ebe khona lo muntu siphila nje impilo ebhlungu kakhulu asithina amakhansela. Okunye akuvezile ukuthi banesifiso sokuthi bathola abaqapha bazobagada ukuze bazophepha. Kodwa siyakufisa singazi singenzeka kanjani ukuthi sigadwe. Sisabela ukuthi ngoba imali asinazo ngokahulumeni oqobo kuzoba khona imali echithekayo. Kodwa mhlawumbe kungakafiki lapho bengawucela nje angazi singenzeka kanjani ukuthi ke kube khona indlela enze ukuthi sihlanganiswe. Uma into isadila nenkantolo idile nenkantolo ukuze singacabangi izinto ebheke eceleni. Nakhona khona lokho kwenzekile nalapho umthetho awudlala indima yawo ngeke siwalele naku umthetho awudlala indima yayo nje isilikhuni indaba esibhekene nawo thina la ngenxa ukuthi sizokuyeka lokho sithi kwenzekile sithule futhi lokho njengoba lesenzile nje sithule sibambele phansi ngamazipho kusuke futhi kwenzeke okunye besingaze besithina kuyaphela ngoba ngingenela amahawks athi mhlambe kulento izophela. Kumanje uNdlovu usekubhaceni kanti nasemzini wakhe ziqinisiwe zokuphepha. Kodwa Owesilisa ngibika ngisemsinga. Ubonga ukuthola ithambo ngokusheshsha umndeni wakashange kwaMpumuza Mgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya kulandela ukumuka ke nezikhukhula kwendodana yawo. Lo mshompi ke wenzeke ngoLwesihlanu ebusuku ngesikhathi kunezimvula ezinamandla ebezihambisana nezikhukhula. Umama kaMufu Ubongiwe Shange uthi ke baye emaphoyiseni nasesibhedlela beyothungathi indodana yakhe kepha bangayithola kodwa baze bezwa sekuthiwa khona ke isidumbu esibonakalayo ngasemfuleni. Ubongiwe Shange uthe wayefika ngoLwesihlanu ntambama evela ethawini ngesikhathi efica indodana yakhe ilele ngoba yayibanjwe umkhuhlane. Uthi yathi isafuna ukuphuma iyoshawa umoya kanti sekwaba kunyamalala kwayo kanjalo kwaze kwaba ilanga langakusasa. Ngibona nje ukuthi kusho ukuthi khona inkinga la ikhona akajwayele ukuhamba nyamala esikhathi eside la ekhaya. Ngibuye ngingene la endlini ngihlale bese kuthi ebusuku ngifonela umfowabo akahlali la uhlale eHopwell. Ngimtshela ngithi umfowenu azange abuye edume angimazi ukuthi yini engabuyanga ngoba usikhumbuzo akajwayele ukuhamba ngabuyi. Kodwa manje sengiyasaba ngoba izulu belina kakhulu. Uthe wabe sehamba nenye indodana yakhe beya emaphoyiseni kanye nasesibhedlela kepha bangayithola. Bese sihlangana naye ke siye eplaces le basifika eplaces le ake siwabikele kudaba amaphoyisa. Amaphoyisa bese ethi bawucabanga wena ngabuyephi. Ngisi mina angazi kodwa ngisaba ngoba izulu belinetha kakhulu kanti bajwayele ukwela umfula baye ngaphesheya eCaluza mhlawumbe uthe uyawela wamuka athi amaphoyisa hayi akwenzekanga lokho mama mhlawumbe anihambe nombheke esibhedlela. Ngihambe sihambe ke nomfowabo sesibhedlela sifike esibhedlela sicela usizo base besivulela ibhuku ke labantu aba-admithiwe baphenye ngalolu suku bese cha akekho umuntu o-admithiwe usikhumbuzo. Ushange uthe bafonelwa ukuthi baphuthume emfuleni. Sifike emfuleni siwabona amaphoyisa sime angibona iphoyisa besikhuluma naye eplaces leya silifica lithi hawu senila futhi nibekwa yini la. Ngithi mina ayisizobheka phela silahlekelwe sizwe kuthiwa khona umuntu omukile. Selithi iphoyisa hayi akuyena hamba khuphuka yale phezulu msana ukusondela la khuphukani. Hayi sikhambe sime lapha ngenhlake aqhubeke amaphoyisa ke basiqalaza le phambili sawabona amaphoyisa phambili lapha yakusho ukuthi abeyovundulula isidumbu lapha emanzini. Silinde nabantu sebebaningi balindile ukuthi bafuna ukubona ukuthi ngabe umuntu abamaziyo yini. Bake buya amaphoyisa akhuphuke naye ukuthi ukhuphukela afike endaweni eyithafa lapha phezulu esembozile bese esabeze ke laba bafuna ukumbona abacabanga ukuthi banehlobo balahlekelwe. Asondeleke umama lo asesitole kade sihamba naye wakaZondi kanye nomntana ngize ngemuva. Bake fika bemphenye engasekhanda
abona umfowabo ngizokhuluma nawe saye uyena hayi angibangi sasondela ke lapho nomama sasitola athi hayi uyena hayi akubakusavuma ukuthi ngiqhubeke ngimbone ngoba sengizwile ukuthi uyena. Kanti okhulumela amaphoyisa usiqinisekisile isigameko. Ikhansela lithe izimvula zishiya umonakalo omkhulu endaweni. Izindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngikwaMpumuza eMgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze futhi masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko ezihamba phambili. Isihluko wesilisa enquma udadewabo. Abasayunisa bakhala ngokubanjezelwa. Kanti Usinde EHLASELWA.1KZNTVNEWS Emsinga. Seqhubuka umsindo phakathi kwamaqembu ezepolitiki ehlukene kwisifunda iKing Cetshwayo enyakatho nelikaMthaniya kulandela umbiko wokuvuselelwa kwegama lalesakhiwo sikamasipala wesifunda ohlongozwa ukuthi ke sibizwe nguNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ngemva kokuba ke kuvelele umbiko sekube nokujikijelaneka ngamazwi phakathi kwamaqembu ezepolitiki nokuyilaphi iANC kanye neEFF beyihlabe bayihlikize ukuvuselelwa kwegama lalesakhiwo. Lamaqembu ke athi lesenzo soqeda noma sidala uqhekeke emphakathini. Amaqembu ezepolitiki eKing Cetshwayo ayikhahlela ngazo zombili indaba yokuvuselelwa kwegama lesakhiwo sikamasipala eKing Cetshwayo okuhlele ukuba ubizwe ngoNdunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi. Iphini likasihlalo weANC kusifunda iMusa Dladla uPhiwe Mhlongo uthi leli gama alisoze labumba isizwe. Uma ushintsha igama lesifunda noma likamasipala uthinta umphakathi nento eyunithayo umphakathi. Ushenge ngishilo ukuthi une role eNingizimu Afrika whether yinhle noma yimba sikho kuyona. Kodwa angikholwa ukuthi abantu baseNingizimu Afrika as a whole baya unite egameni likaShenge. Iphuzu lokuqala esifisa ukulibeka leli njengokhongolose. Aliba unite igama ekufanele silakhe silisho eli-unite wonke omunye umuntu. Ngesikhathi ukhongolose ethatha sifikile esinqumweni sokuthi asimqambeni lo masipala ngoba abanye babaholi bethu. Kodwa kungase kungabi khona abantu base King Cetshwayo abathintekalayo kulamagama esiwacabanga siwahlongoza ukuthi singase siqambelele ability siqambe lo yamasipala ngawo. Unobhala we-EFF eKing Cetshwayo uSabelo Khubisa uthi badumele ngesinqumo esithathwe umasipala sokubiza leli bhilidi ngomntwana wakwaphinda ngene. As the EFF in this region, we are disappointed seeing a program being invited in a program where IFP-led government in this district has taken a decision to remove the name of King Cetshwayo. Yes, we understand that the district municipality itself is going to be called after the name of King Cetshwayo. However, they are erasing the name of King Cetshwayo in terms of unema ibility like King Cetshwayo house. Now we've told Uguti it's going to be called after IFP President Emeritus Umangosuthu Buthelezi. As the EFF in this region, we don't support certain action which undermines ubukhosi. Kanti okhulumela uphiko lwentsha lwe-IFP khona eKing Cetshwayo uNtokozo Mafuleka uthi akaboni nencane inkinga ngokuqanjwa kwaleli bhilidi ngomntwana kwaphinda ngene njengoba ethi nesilo samabandla sivumelene nokuqanjwa kwalesi sakhiwo kanye nokubekwa kwesichuse sakhe umntwana kulo masipala. Kungayiphuza bangathiwe igama likaMntwana waphinda lingene lingadala uqhekeko. Umntwana ungawasebukhosini. uKing Cetshwayo uwumkhulu kaMntwana. Manje ingaba khona nenkinga umuhlanganisa umkhulu nomzukulu egcekene lodwa. Akwenzeka lisoze laba khona iphutha. Ukube kethiwa mhlambe silande umuntu webala thizeni kwezinye indawo bese ngasho ukuthi kuyashayisana. Kodwa manje uyabona bonke labantu abaholi bomdabu abayazi kahle into yakwaZulu abayiphilile futhi omunye osayiphila namanje. Beside that nje isilo samabandla onke uKingami isiZulu kaZwelithini
uvumile na uthi cha akanayo inkinga lesi simo futhi ukuthokozela ukuthi undunankulu kaZulu kuhle nokuthi abe khona ahlale lapha nomkhulu wakhe. Kanti umasipala eKing Cetshwayo kushaye isikhathi sokushicilela ungakatholakala ukuphawula ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni eRichards Bay. Unxusa usiza umndeni wakaHlongwe eMshayazafa Emsinga maphakathi nelikaMthaniya kulandela ke ukuthi abantwana bakulomndeni bebhuqabhuqwa indlala ngenxa yokuthi abasenabo abazali njengoba unina wabo wadlula emhlabeni ngonyaka u2019. Umntwana wakulomndeni usayinile Hlongwa uthi umfowabo oneminyaka eyi16 usephoqelekile ukuthi ke ayeke esikoleni ngoba akekho ozokwazi ukumsiza ngomfaniswano wesikole. Usizi libhalwe emehlweni emndenini wakaHlongwa eMshayazafa Emsinga osuhlala iminyaka wembethe usizi. Usayinile Hlongwa uthi ukudlula kamama wabo emhlabeni ngonyaka ka2019 yikho kwalalisa ikati eziko. Kade kusekhona uma besi right khona izini uma besingonala ikhaya li right kodwa besikwazi ukuthi sikwazi uku-afforda ukudla kathathu ngosuku sifunda futhi sonke. Kwa2019 uma washona-ke unyaka usuphela sikwazile ukuphila ngoDisemba ngoba bikhona imali yomshwalense bedla umshwalense uma ngoJanuary kwaphoqa ukuthi sonke drop out esikoleni singabe sisaphindela umuntu okhona ukuphindela esikoleni uHlengo besahola. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba usayinile uthi nendla balala kuyo iyanetha sebeyaphoqeleka ukuba mangabe kunetha beyolala kamakhelwane. Kuyanetha kule ngale size ngapha kanti nale iyavuza ngaphansi ngoba kuyodaka nje mase maningi amanzi angena ngaphansi sinokulala kwamakhelwane-ke. Indawo ukubasa sizwa izinkuni efika namanzi ukuze sikwazi ukubasa sipheke. Kanti uthi umfowabo omncane uNtuthuko Hlongwa oneminyaka engu16 waphoqeleka ukuba yeke isikole ngenxa yokungakwazi ukuthola umfaniswano wesikole. Ntuthuko kwaphoqa ukuthi nayiyeke ngoba umtata emholela imali yakho beseyidla singasazi umthengele uniform kanti nathi ingane zethu bengahulike zonke. Kwase wasuthi usesekile esikoleni bengikho into ade seyenza naye ne-stress sokuthi akafundi ushubile baleka nemali yakhe ehole ehambi ngamthengeli lutho ngikho nanokudla la ekhaya. Khona manjalo ilunga lomphakathi uNzuzo Sithole uthi unxusa usizo ukuze uNtuthuko ebuyele esikoleni nalomndeni uthola ukuhlala kahle. Ngiyacela nje ukuthi bafethu abangakwazi ukuthi babasize siyacela sibasize sibuyisele abangakwazi ukubuyela esikoleni sisize nje ngendlela singakwazi ukusiza ngayo ngoba isimo siyabheda kakhulu isimo. Ikhansela lesi sigceme uVincent Ndlovu uthi umthathile umntwana wamthengela umfaniswano wesikole kanti baphinde baya nomkhandlu waseMsinga behambisana nabakwaSathu kanye nabakwaSasa ukuze kutholakala usizo oluphuthumayo. Njoba nifike kade ngekho ke bengihambe nomntwana wakhona ngiyomthengela impahla zokuthi ekwazi ukuya esikoleni. Ekseni ke namhlanje seniqeda ukuhamba ngaphinde ngabuyela khona sihamba nomeya nosekela meya sakwazi ukuthi kwafika nama-social workers kwafika nabakwaSathu sahlela ukuthi sizoba nomhlangano ophuthumayo engilindele idate yayo size ukuthi singakwazi ukulekelela ngani kodwa social worker uthembisile ukuthi bazobathatha kusukela namhlanje abakhona ukuthi bebathathe beyobabeka endaweni ephephile. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla eMshayazafa Emsinga. Uhlelo weqembu lebhola eligijima ngesigabeni se-DStv Premiership Richards Bay FC uSifiso Jomo Biyela uthi ke kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi abadlali baphumuze umqondo kwazisa ibhola liza nengcindezi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uBiyela uveza ukuthi ke uyathemba ukuthi ke ukuthatha ikhefu kwabadlali behambele Somopo Hills kuzoba ke nomthelelo omuhle uma sebebuyela enkundleni ngeviki elizayo. Njengoba imidlalo ye-DStv Premiership isathathe ikhefu ngenxa yemidlalo yamazwe, iqembu Richards Bay FC ithathe leli thuba ukuthi ihambele indawo yakwaSomopo uqola intaba kanye nemidlalo ehlukahlukene kuyona le ndawo. Usihlalo waleli qembu uJomo Biyela uthi ngesinye isikhathi umqondo uyadinga ukuphunyuzwa kwazise ibhola linengcindezi enkulu.
Leli qembu libonakala lehlelwe ifomu emidlalweni yalo yakamuva njengoba selihlulwe imidlalo emihlanu ilandelana. Team building, team spirit be right. Bese next week afana baqala ukujima sebe kahle. Kuzoba nomthelelo emihle ngoba sometimes ibhola linengcindezi yalo. Unfortunately ke thina uthi sesibuye saba nomshopho ovelile uphindwa edwa futhi engcindezini. That's why sithi ake siphume shawa umoya seyintabeni zaSomopho. Ke siye ukukhuluma ngebhola. Abadlali baleli qembu okuyisizini yalo yokuqala igijima kwi-DStv Premiership bazokalisa ukuthakasela kakhulu ukuhambela kule ndawo ukuze bakwazi nokubuyisa ukuzwana baphinde baphumuze nemiqondo yabo okwesikhashana. Kuzokhumuleka ukuthi leli qembu lisasikhotha amanxeba emva kokushona kwakapteni walo uSiphamandla Mtolo. Abadlali bathola ithuba lokunyuka intaba elinganiselwa ku-8 km imidlalo enhlobonhlobo baphinde bagibela nesithuthuthu. Team building sorted. I think it's good for the team dynamic because, as you know, the league, football, it's good to get your mind away from those things. Come, relax, get to see and get to experience our players outside of the football and training ground. So it's always good to bond, and it was an enjoyable experience. Today, to do the team building, I think it was good for the team, especially because of the performance that we've been having lately. I think the management and us as players, we understand that we have lost something. We've lost something, so I want to give credit to the chairman of the club, the management, for reacting to what we're going through by organizing, things like this. Umdlalo weNatal Rich Boys olandelayo izodlala neOrlando Pirates enkundleni esemlazi eKingswellithini mhla lulunye kuApril. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emacekana. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabeze nendaba. Asibingelele siphinde sikwamukele monga busanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Isihluko wesilisa enquma udadewabo. Abasayunisa bakhala ngokubanjezelwa. Kanti Usinde EHLASELWA.1KZNTVNEWS Emsinga. Ake sikubhekele ngosini zomnotho. Irandi lakuleli u-18.26 maliqhathaniswa nedola laseMelika liphinde libe u-22.34 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19.66 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide ke lona lingu-$1,971.69 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$74.99 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Kubhekeke ukuthi iqembu lesizwe lakuleli Bafana ithwale kanzima kumdlalo wayo neLiberia wokuhlungela kumqhudelwane we-African Cup of Nations i-AFCON ngamafuphi ngolwesibili eSamuel de Canyon Sport Complex eMonrovia eLiberia. Le nkundla ke inotshani bokwakhiwa nokwenza ukuthi ibhola libhampe kakhulu kunokujwayelekile. Kuzokhumuleka ukuthi ke lamaqembu adlala ngokulingana kumlenze wokuqala kuba amagoli ke amabili ngapha nangapha eOrlando Stadium. Ake sikubhekele isimo sezulu. Kungakade sikuphathele kona izindabeni zanamhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.